Ikusasa lakho lisezandleni zakho, kwenzeke Molo, sanibonani. Igama ulindo kuhle usibongiseni ngwakho manje. Ngiyabingelela, ngiyethemba niyaphila babukeli bekwenzeke podcast. Yiso leso sikhathi sikuphathele kama nice izinto ezigrand, izinto ezimnandi. Siphethe the one and only ke lapha ku Unjabulo Mfoka Mkhize, right? Wena umazi ukuthi ke uMadolo Mkhize SA lapha ku Facebook kanjalo ke umfundisi wezimanga. Asingapholisi maseko ke sikubingelele sikwamukele eqhala kwethu. Ngiyajabula futhi ukuba khona la ekhaya. Ngiyalunga kodwa. Hayi siyaphila futhi siyaphila kakhulu. Kwangathi abakuthelanga ngisho amanzi ukuthi ube right. Hayi go right. Go right. Go right. No mfowethu sesithiwa sikwamukele kwenzeke ngani yakwethu. Hayi ngiyajabula kakhulu futhi. Khawula kwethu sikwazi kakhulu lapha ku Facebook enkundleni zokuxhumana nje at large usijabulisa usenza abantu abakhohlwe izinkinga zabo. Sithatha usibeke mfowethu ukuthi iqale kanjani lento kize kufike la ikhona njengamanje. Shuthi kahle bengumadolo bengumuntu owenza hip hop yabo. Yes mfowethu. Le hip hop vele nayo enokuhlekisa abantu sometimes ekhuluma ngento nje ezenzakalayo. Yes ndaba. So ngase kwafika nje emqondo nokuthi hayi no ake ngithi ukuyishintsha kancane lento yabo. Ngivele ngibe umfundisi ngathatha ijazz lapha la mkhulu yabo. Ngithi ngiyayikangela nje mfethu nje kulonyaka yabo ngithi ngiyayikangela. Ngavele ngashaya ivideo yenye ingoma engangiyenzile vele yakudala yabo. Ngathi ngifaka ku TikTok ayi yavele yahamba kakhulu. Yeah. So ngase ngabuka ukuthi kahle abantu bayayithanda into kanje as much as ngumrapper futhi bayathanda ukuthi abantu belalela into ezobahlekisa ayibone yonke. So ngase ngabona ngathi hayi ake ngifocus kuyona kancane ngibona ukuthi izongibeka phi njobe isingibekelana ke manje. So kungenza ngani mhlambe ngifuna ke sibheke la ukuthi ngesikhathi uyiqala le kamfundisi ubukade vele uphusha umculo hip hop ubuhamba ngendlela nomculo wakho noma iyona lento yakucabangisa okay la emculweni kuyahamba kodwa khambi ngalendlela engifuna ngayo ake ngiqale into entsha. I think bese kuyisikhathi sokuthi ngibe kule level engikuyona ngoba bese ngibuka ukuthi hayi as much as ngishizile kakhulu kodwa bese ngibuka ukuthi sekuyalunga yabo bese bese sekulunga ekuthenini into yami ingene kwabantu yabo bese sengibona nje no Facebook bebekhula nje abantu besupporta kakhulu because khona icompetition yayenziwa zakho ihood versus hood yabo from lapho ke bese bebuka abantu ukuthi hayi no le out ine talent yabo baqala balifollowa bese belilalela nje kakhulu kanti vele ngizoqhamuka nenye creativity ke yamfundisi so kwavele waduma kakhulu umfundisi uNtshebe ubumlandela kodwa ubumazi bengimazi ngiyamazi umfundisi uNtshebe bengimazi and ngiyengizwe ukuthi hayi no sekukhona nomfundisi uNtshebe kodwa nje bengaye nomuntu obemlalela kakhulu ukuthi nje kodwa bengilo ngizwa nje izinto ngayo yabo kodwa nje bese ngizwe ukuthi hayi no ikhona into omfundisi uNtshebe so sengirecordile into ngayiqeda ngiyayizwa cause ngiyayishintsha ngithi ibass yabo ngizwe ukuthi hayikhona kancane ngingazi phela ukuthi noma kwakuyivoice yakhe iniyena nayo yes hayi ngicathi creativity obusho mhlambe naye wayepheka washintsha we are not sure hayi ivoice yamiyela lapho futhi mana ushothi lama voice amaningi lapha esiwazwayo wonke awakho lapha umfundisi kunjalo mfowethu okusithoza kwethu la intokazi lezi nezinsizwa sezizilapha zisuke nje say actor really acting basebe act hayi mina shayo hayi unzima kakhulu bafethu hayi bafethu mshayela ihlobo mfethu italent kanje vele ngiyimi yedwa ke la studio wazi italent Imina ngedwa umuntu owazi italent mfethu oncoma so ngifuna kodwa before sithi ubacktrack kancane sithi kushone emva kancane njengomjida okhulele la enanda mfethu ukuthi as ubuthanda umculo ube uzibona nani vele umuntu ozoba kulesi sigaba sokusona owenze kahle kakhulu because ngiyacabanga ukuthi masikhula siwe sinamaphupho sometimes wesesaba ukuthi hey engizothi ngiyayenza lento ingenzeki noma okanye uthathwe ungene umcuthu haya sambe se-studio uyafika e-studio bethi awufaka ivoice langa ngempela uyifake bese iyangena lento so wena nje as ukhula umjito uyifundela isikole bekhamba kanjani ubuvele unayo lento yokuthi hayi ngizoba i-celebrate mina hayi yona into esegazini lento yabo lento yomculo ahlahla kuyona into vele oyikhethela yona so
I think uma ukuthi usuku uthi ubona abangani bakho benza nawe mase uyenza I think kuyabonakala nawe kubonakala ngendlela osokukhipha ngayo ingoma ama message kuyingoma yayibona leyo nto but mina into esegazini le into engizalwe nayo akuyona into engiveke ngayithi ngathi yabo into engiboka ukuthi shuthi mhlawumbe khona ekhaya waye not mhlawumbe shuthi khona wayenza ekhaya yabo dala yabo yasiwela kumina ke lento ngoba angibelieve kakhulu ekuthenini ngizozwa abanye abantu noma mhlawumbe ngibelieve ekutheni mengiqeda isikole ngiyosebenza no into ebengihleli nje ukuthi hayi isegazini lento yabo ngihamba ngisho ngike uyayizwa ngiyayiphila yabo so nje into ebengisho kahle ukuthi hayi one day kodwa kuzolunga yabo ngoba angiboni ukuthi ngizogive up nanoma iziphi ingqinamba bengihlangabezana nazo bengisho kodwa ukuthi hayi ngizodlula kuzona yabo kodwa bengibuka ukuthi hayi ngiyaya phambili noba namanje angafiki la ngifisa ukufika khona kodwa ngiyasho ukuthi no umhlaba wonke usazomazi umfundisi yayibona so into esegazini siphiwo kahle so now ngifuna ukuchecka manje ukuthi because usinike ngicabanga ukuthi ama TikTokers amanye noma ama influencers amanye sinawo einkundleni zokuxhumana umuntu ukeqhamuke nento uma ke lento yaphelelwa isikhathi avele ashabalale yabo ngabusambona right ngifuna ukuchecka kuwena ukuthi kungenzekani mhlambe beside umfundisi ngiunderstand sazomazi kukhona nokunye esingakuthola ngaliya mangathiwa kuyenzeka icharacter yakho le kamfundisi yanqamuka kukhona kakhulu ngoba ngumuntu one creativity eningi yabo ngibuka nje from kudala izinto bengilo njalo nje phela vele noma bekuthiwa uyawenza umculo kodwa egcinene kuyadingakala ukuthi ube ne creativity of which is iyona futhi ekhulisa wona umculo wakho yabo ngoba abantu bayithanda into entsha bayithanda into ehlukile bayithanda nje lokho uqhamuka nento akumele futhi uqhamuka nento eyodwa kumele ngathi ngihamba leso sikhathi uqhubeke nokunye uqhamuke nokunye so ngenzeka futhi kuthule ngomfundisi kodwa kuzoqhamuka okunye not ukuthi kuzobe sekuthula mina right ngifuna ukuchecka ingqinamba usudumile mfethu uyaziwa manje unemonto manje uphatha ama iPhone manje anginayo imoto angizabuthi anginayo imoto awu so uqhamuka ngijahi phela hayi bengifuna ukuthi ungilungise yeah umuntu odumile phela ufuna aba nemonto ashethi mina ngidumile kodwa imoto ayikho awathi okay ke zifethu kuhamba kanjani ingqinamba sikhona ezusumuntu owaziwayo njengoba thina expect ukuthi ube nemonto mase kwenzeka sesikubona ama taxini kuba njani iba njani feeling lapha ema taxini bayakubona abantu noma kodwa phela intsheba ayikho njengamanje nje intsheba ayikho ngenzeka bakubona kwenzeka thothi abangibona kodwa mase ngifakile bengibona so nje ziningi ingqinamba yabo especially abantu bavele balindele ukuthi njengoba dash ubhuti lami engene oshuthi social media namanga yabo beqinisile ngoba omunye vele ayitshela ukuthi ngilo muntu lo othanda mhlawumbe ukuhleka noma kanjani yabo ngoba ngenza music mina nginabantu abadala so angena lo muntu lo othanda lokho ehleka noma like ezimpintshe ebantwini kodwa uthola ukuthi lento engiyenzayo eyabantu so manje umuntu mefika ngaso sonke isikhathi uvela ayitshela ukuthi uzoba happy noma mhlawumbe ulindele ukuthi mengiphaphela yazi ngaqedi yazi mfowethu udifficult lo muntu yazi sisuke naye kude kabi ukukhuluma nje ukhuluma kokushoyo yathi yebo hayi siyafika hey wazi uphatheke kabi uthelwe mfethu aweza kahle mfethu ayikhuluma lento mfethu angifuni uqaba manga mfethu yazi difficult yabona umuza nomuntu uza na studio anti niyaxoxa yabona unalo manje usifaka isihloko asikhulume masike saphela isihloko du Lule kunjalo manje omunye umuntu vele ayitshela ukuthi hey mhlambe uyayitshela noma unamamkanti cha hayi ngumuntu nje okhululekile kakhulu ukuthi angeni kakhulu angeni kakhulu ngenza umsebenzi kodwa ungazi utshela ukuthi hey mombuko yabo hey showcase lo uyayihlanyela ke mangahlala naye kanti hayi ngumuntu nje mfethu relaxelile kakhulu so abantu abaningi bavele bayitshela ukuthi futhi unemali uphila kahle antayi nakhona kusazanywa not ukuthi yonke into ise right yayibona leyo so izinto engisihlangabezana nazo yabo namathekeni avela kuthandela ukuthi hayi udumile yayibona leyo nto mekufika lapha hayi nayo izoduma antayi awunalutho hayi beside lo avela mhlawumbe mesondelana nami umuntu hayi sengizomposta zonke lezi zinto ayitshela ukuthi uzoduma umuntu kumele okhehlele nami anti cha
ngiyayazi direction yami ukuthi ngihamba kanjani so hayi ukuthi uzofika mase ngiyashintsha nginjinje ngidalwe kanje manje niwami vele bayifikela vele mfowethu amathekeni hayo nanazi kubo kwabo bayifikela mfowethu enenhlanhla bafethu ke kudingakala iDiscipline kuwena ngoba ungaphika nabo ungagcina usushona phansi shouldn't nje kuba nje ulayini bayicelela noma benzana ba inboxa mhlawumbe hayi amathekeni mfethu mekuthanda mfethu ama enza noma yini ngiyakutshela wena hey madoda emadoda kodwa ke mfethu ungathini ke mfethu because ngiyacabanga ukuthi bakhona amajidi esosiwabonile ashayikile for udumo alithatha njengoba usho ukuthi sisahlanganisa yabo umuntu mayisahlanganisa akavumi ukuthi usahlanganisa angafuni ukusifanisa nabantu asuke sebe right so kungathini mfowethu uqinisa lapho ukuthi majida masihasilisha asibe nayo discipline iya discipline futhi sibalekile kakhulu nokuzazi kahle yabo sure angikwazi ukuthi mina ngingasuka ngiye egoli mase ngiyakhohlwa ukuthi ngisuka aphi yabo yes sengikhohle mhlawumbe egoli ngihleli kahle sengiyakhohlwa ukuthi la bengisuka khona bengihleli kanjani sengifuna ukuqhubeka nempilo yasegoli cha nje umuntu akazazi mfethu impilo le yazi usukubekelwe leso sikhathi yabo nje not ukuthi umfundisi uzohlela trend yabo so mhlawumbe leso sikhathi yabo ngileso sikhathi engisuke ngibekele sona nami kusazobheda so manje ngempela ngisangantshontshola ngisho i-page yabo noma mhlawumbe kwenzeke ezinye izinto nje ngibe nenkinga so ngizokwazi ukuqala phansi ayikho ipressure ezoba khona uthi bese sengiqamba manga ngithi nginezimoto bese ngiqamba manga ngithi sihlala ukosentini yabo so umuntu nje akazaza akahleli ekuleleni le akuyona ngaphandle ke impilo mise kuvuma mfethu ekuthenini iyakuthatha ikubeka la ayikubekeke la ube khona kodwa futhi umazi omunye umuntu ngoba ifethu la emhlabeni yangazi ngayichaza kanjani lento ngifuna ukubheka sike sakubona kakhulu usuvelele kakhulu sakubona lapha no Big Zulu sanethemba ukuthi impela hayi into yakhe iyakhombisa khona sihlangene bunjani ubudlelwane manje no Big Zulu hayi buqinile kakhulu ngoba kahle khona into afuna ukinvesta kuyona leyona liyamfundisa yabo benayi manager yabo so nje I think ukuthi ngishawo isikhathi ke ayikwenzekanga kulonyaka I think next year kodwa kuzobe sekubonakala konke lokho ayifisa ukufeza ngomfundisi okushuthi thina nje mhlawumbe bese sinemqondo yokuthi hayi Big Zulu ke belandela itrend nje intwana selahlile shuthi hayi lutho on kakhulu yabo phela ngithi yabo lento ngisayifaka emafonini so kumele iactive so idinga nje izinto eziningi kakhulu izinto eziningi kakhulu so kusahlelwa kodwa I think next year kodwa kuzobe seku right no Tira DJ Tira ubudlelwane bahamba kanjani hayi yonke into right kakhulu just that phela asondelene kodwa kakhulu like ukuxhumana kahle mina ukumazi nje njengokumazi akaze sihlale phansi sikhuluma ngaphandle mekukhona oBig Zulu nabo bonke kodwa saka sikhuluma into eqondile ukuthi ngizwana nomuntu asebenzisana naye lo we bearings so so lokho sitholana kanjalo ke ukuthi unintwana naye epush bearings yayibona see of singakangeni la singaqala iPodcast sikhuluma ngendaba yokuthi umculo wakho hip hop uthe ukuphazamiseka njengoba manje kuvelele content ikamfundisi so wenza kanjani ukuthi because une talent eliningi emculweni siyalithanda futhi thina abanye esithanda italent lakhe le hip hop usungasilahla kanjalo uyithi athina ama plan akhona ama plans akhona for us ke ngoba ngicathu kumele usebenze kanzima ukusinelisa sonke ukubalekile ukusebenza kanzima because na next year ngizoyikhipha iprojects ngizoyikhipha one projects yamadolo next year bengizoyikhipha bengizoyikhipha nje ngoyango November kuyona lenyanga ukuthi ngisuke ngaphazamiseka because le content idinga ukuthi ufukuze ngempela yabo so nje ngithi angibagculisa abantu nabo ngibambona sebe ready futhi nabo abamadolo bese ngiyakwazi ukukhipha kodwa next year ngizoyikhipha iprojects sure now mfethu ngaphandle kokupholisa amaseko phinde siqhubeke ngifuna sithi urelaxa kancane sikuningi kakhulu esikufundayo kuwena mfethu sifunda kakhulu nokuthobeka nje mawinsizwa phakathi kwensizwa ke uyathobeka kodwa ku-aquad ke mfethu uxoxa nawe ngeke ngidlale ngawe awuyona insizwe elula bawukutshela nabanye ama interviewers hayi awukho lula mfana u strong ngiyabonga kakhulu hayi nami mina ngizenze ayinzenze lona leli khehla lesulibona engihamba nalo but 3 questions imbuzo emithathu
kulembizo u3 unolungelo lokuthi uphendule unelungelo futhi lokuthi siudlule mawukuthi impendulo yawo awuzwa kahle kanti ke futhi nathi asizokukutshela ama answers sizowalindela kuba bukeli bekwenze ke podcast ukuthi basitshele ukuthi kulokho obukusho kuyikho yini na. Right, first question ningizema Africa. Iningi liyabona ububende. Isizulu lesi isaga lesi sifisa ukwazi ukuthi kungabe sisho ukuthini lesaga. Iningi liyabona ububende. Iningi liyabona ububende. Yebo. Awumshuthe phela wasubuya umshuthe ngifuna cha mshuthe nge-iPhone ngifuna sibe nayo ukuthi kodwa iningi liyabona ububende sisho ukuthini nezulu uyasazi so angisazi nezulu yeah angazi. Okay, no problem. Ababukeli sitsheleni ukuthi ngifuna ayokhipha ingoma ngokuthi iningi liyabona ububende. Uzofuna ahlanganise something lapha kumfundisi. Right, question number 2. Abangitshele phela. Cha abazokutshela phela ama comments. Oh hayi la. La abazi la i-team yazina. Awuboni behleka nje nawe. Noma ngababuza nje, awothola izandla ekhanda. Right. Okay, number 2. Ingoma ehlanganisa unyaka nyakene 2023 to 2024 kuKhozi FM kungabe waba ubani umculi yayithini isihloko sengoma? Kwaku uKhuzani isihloko sengoma noma kusho mhlambe online Hayi ngeke ile ngagcina ngayazanga leyo. Ile ngathi ngagcina ngayizwanga leyo. Hayi ngathi ile ngagcina ngayizwanga. Angiyazi mfethu namanje angiyazi leya ngoma yahlwane sonyaka. Wena sazijele. Ijele cishe beef alele. I don't know ngeke ngathi ngicathi la before. Yes before. Oh yeah. Hayi no angiyazi kodwa ngathi uKhuzani ya ngiyakhumbula uKhuzani but ingoma dololo hayi lutho namanje angiyazi first. Okay. Okay, right. Okay. Njengomuntu oliciko ke sike sifuna kakhulu imali. Sithi sifuna mhlawumbe makunemicimbi attend culture ufuna intervene asilekelele yabona senze nama workshops angithi khulu kanjalo masipala into ekanjalo le yabo njengamanje sino MEC kwiGNU lapha na wa sports arts and culture department okuMackenzie angeke uhlala ngamanzi Mackenzie hayi lutho Nkosi yami angimazi hawu uMackenzie lo ikhaladi wakephi. Okay kulungile asimiyeke kuMackenzie. KwaZulu Natal ke ubani MEC wakwa sports and art and sports art and culture. MEC uyena ophethe KwaZulu Natal. Yes. Uqhamuka ngaphansi kwenhlangano ilokhu njani kweparty ilokhu njani iNkatha Freedom Party IFP. Angithi uMEC ubaba uNtuli osiphethe. Uyamazwa uMEC? Hayi lutho Nkosi yami. I want to awukho serious. Awusudlala kabi. Kulungile kubani uMEC wakwa art and culture. Yafana naye lo yamazi. Naye asisi naye. Angimazi naye. Okay. Ngiyakhuthaza amaciko amahlangene ukuthi izinto njengalezi asisijwayele ngoba ibona abantu abasiphethe njengamaciko. Ufuna sibazi ngoba uzokudibana naye ngempela akubingelele emadolo ngempela ungakhuluma lutho naye. Uqinisile kubalekile empela ngoyena ophethe phela amaciko akwaZulu Natal yabo. Okay ubani yena loyo kodwa asibuza ababukeli sitsheleni bafethu ubani uMEC wakwaZulu Natal ngaphansi kwedepartment yakwa art and culture bazositshela akhule bazositshela ngizabona. Right asiqhubeke mfethu nodaba lethu ke olumnandi sibuyele kwathi howe kwathi dwe. I know ngiyawezwa lama lights time. Ashis. Okay mfethu ayisiqhubeke mfethu sibheke ukuthi going forward sikubona mfethu umsebenzi wakho uhlela kanjani kuya kanjani phambili going forward as uMadolo mfethu. Mina nje umsebenzi ongisalele manje. Sure.
ukukhuphula izinga lamfundisi njengoba ngisho ukuthi maybe next year ungakubona nje usubona ku TV yes ebese futhi abantu balindele nealbum ya kumadolo so nje mningi kakhulu umsebenzi osangisalela yes yeah kunama artists alandela ngemumva noma kunama creators akhona afisa ukufika kuleli sigaba okusona imaphi nje amazwi ongasipha wona sibukele si South Africa ukuthi siyafisa nathi ukufika ukufana nomfundisi weimanga ungathi nje kubona ukuthi kwi-craft yabo bayibekezelele kuze kufika esikhathini la khona nabo bevelela khona ngisho nje ukuthi umuntu akhuthale kakhulu yabo and baye kwabantu ukudla idakamizwa ngoba betshela ukuthi bafuna ukukhipha istress noma bafuna ukufihla usizi yabo lisuke bebhekene nalo sure bengazi ukuthi bengafocus bayazi nje babazi nje ubuhlungu bempilo bawazi ama challenges empilo bakwazi ukuthi bakhuthale kumsebenzi wabo sure yabo one day kuzofika ukuthatha isikhathi ukuthi kuphumelele because lento yempumelelo it's not like mhlambe usathola umsebenzi yabo usathola umsebenzi fana nokuthi usuphumelele mase usu right so kuyabekezelwa nje bakhuthala abantu abakhuthala akukho kudlula lokho so ke njengomuntu ke okhona obonayo kweze politiki uyayilandela politiki cha awilandeli yeah kodwa ngiyangizwa cha ngiyabuza nje futhi ngoba siyafisa ukuyibheka izinto ezisuke zenzeka around but ama creatives avela amaningi ke hayi awana inkinga kakhulu umuntu ufocusa kwispan sakhe nje kuphela so ngifuna ukubheka ke la ukuthi in terms of wena ukhuluma ngabantu abadala ukhuluma ngekhehle elikuphethe kubantu osondelana nabo because sizinhlobo angithi singafans abantu khona ama Christian njalo uzizwa ukanjani ma around abanye abantu noma baya kwemukela noma ikhona inqinamba ezibakhona njengoba uphumela nje obala ukuthi cha uyakholwa kakhulu kubantu abadala ikakhulukazi kubantu abalandela umsebenzi wakho like abantu bangamkela yes makuhleli wexoxa nje bekhona ukuthi mawuhlezi njoba uveza ukuthi wena ukholelwa kuphi so umuntu bese efuna ukuzidistance kuwena ngenxa yokuthi ukholelwa kule nkolo ukholelwa kuloko ukholelwa khona ukuthi mina ngikholelwa kuyo yonke into eyaphambili kodwa ephilisayo yayibona yonke yes angazi ukuthi bona mhlawumbe bangibona kanjani abanye abantu yabo cause like oShembe yabo ngiyakholelwa kakhulu kuyena yes ngiyakholelwa futhi nakwizayoni abantu I feel like mayinonkulunkulu phakathi into ngiyakholelwa kakhulu kuyona yes like khona nabantu abanjengokuthi abakholelwe emadlozini ukuthi abaze banginike lelo side lokuthi bangikhombisa ukuthi bafila kanjani mina njengoba kodwa nje mina nginankinga nabo noma bengakholelwa kwabantu abadala I feel like nabo njengoba bekholelwa uNkulunkulu kusayinto eyodwa yes so ayikho nje into bad ngalokho kumina mfethu out of 100% interview yethu sifika simaphethelweni ungasipha bani percent kuyi-presenting all over kwamukela yonke into nje la ekhaya kwenzeke podcast out of percent 100% hawu isifuna ayifuna ukusinika uzero shasha wethu ayikho into wrong engibonile ngane yakwethu angazi noma ngasho ukuthi ine wrong mhlawumbe ngibonile cha phela uzositshela phela off air asitshela la sitshele la ayibona ayangithusayo manje senzeni machita senzeni manje bafethu nenze kanjani lapho ngemuva yadlala bafethu kodwa 90 hayi mfethu nganika bafethu 90% yeah no hayi sisiyabonga kakhulu mfethu 90% yeah nakhona ngazi ukuthi ine wrong kodwa naniyazi akekho umuntu perfect ayikho into perfect so ingakho ngithi 90 yeah because konke kusangihambele kahle mfethu hayi ke bafethu ningizimu Afrika bekungake besikuphethe ngiyathemba ukuthi kuningi okufundile kumfuka Mkhize kuningi futhi osazokulandela enkundleni zakhe zokuxhumana uzosipha nje ukuthi singamthola kanjani ku TikTok ku Facebook khona simthola kanjani YouTube as well ngithi ke inamba ka WhatsApp kuba uyena umuntu othi cha ngiyayidedela ngoba kuba kuningi ukukhuluma kwenamba nezi direct umuntu kodwa sikhona number zama managers if it's possible kodwa nje siphe la uthola la khona mfuka baba sikwazi ukuthi bakulandele nababukeli kwenzeke podcast hayi mina ku Facebook ngumadolo Mkhize SA sure bese kuthi ku TikTok ngumadolo Mkhize
ku YouTube usearch I channel yami uMadolo Mkhize nakhona na ku Instagram uMadolo Mkhize. Yes. Then ke mongi inbox hayi uzoyithola inamba ngoba usuke ufuna mhlambe ukungiqasha noma ufuna ukungifeatureisha noma ukhona into ofuna ukuyibuza uzobe usuyithola ke namba. Yes. Ngiyabo. Nomfethu kunombuzo wokugcina nje usalile ngephutha. Ufisa ukusebenza nobanje ongathiwa nje kuba nenhlanhla uyakwazi ukusebenza naye nje endimeni noma ngabe within South Africa noma outside the borders. Wonke umuntu ngiyafisa ukusebenza kahle ngiyafisa ukusebenza naye as long menza kahle yabo and futhi I feel like ngadepend ukuthi imuphi umculo engifuna yipi ingoma engifuna ukuyenza ngaleso sikhathi ngoba basakhona bonke nami bangungila ngazi ukuthi ngizokhetha abantu bangungila kodwa kuzodependa mhlawumbe engomeni engizobe ngiyenzile studio ukuthi yazi mengangena usibani la yabo because kodwa wonke umuntu I feel like kwenza kahle may celebrate yabo so ngadependa engomeni ukuthi idinga uba akekho umuntu engafisa ukusebenza naye as long may celebrate because wenze kahle usebenze kanzima uzafika la yes italent lakhe yilona limbeke phezulu no ayikulaba base no igabs zami lezi ngisebenza nazo la studio ese no 2000 followers bani asike sithi unyusa amasokisi hayi nakhona ayikho inkinga umuntu mefika phela ngapproach for a feature I think menza kahle mfethu ninizwile majida mawenza kahle majida nomethe noma awunawo kubantu abaningi yabo senginikhulumeleke bafethu right Sabonga Madolo bethu ngesikhathi sakho uqhawula kwethu uqine nje mfethu siyawuthanda kakhulu umsebenzi wakho sikwenze kwenzeke sithi nje salute siyabahlonipha abantu abenza kahle njengabo ngiyabonga kakhulu mfethu Khosi nibusisi number 1 Ningizimu Afrika bekungake bese kuphethe namhlanje #kwenzeke podcast igama ulinde kuhle usibongiseni ngokwakhumalo ehlala nkosi menza gemegame salebuzana ngidlule kanjani indoda ngethema uthani ngethema inkuza abanqende ucijo intaba yakhoje besapho seqanti balihlaba nikwazi inyama yaqedeza inyankoloza bekungake bese kuphethe siyabonga kakhulu asihlangane kwisiqephu esilandelayo bye kwenzeke